webhuti uyaphi? Hayi ngisayi police station. Uyenzani e-police station? Ngiyobopha uma wengane, umbophelani? Ungiphoste ko TikTok ukuthi angodli. Wena uyondla yini vele? Hayi nginesizathu. Uyena kwafunekayo ngibopha ukuthi mina ngodli. Hayi kumele uze uyoboshwa ukuthi awudli. Awazi iresponsibility yakho ukuthi kumele wondle. Awazi wena. Ufuneka uze uyoboshwa. Hayi manje ululaza isithunzi sami ungiphosta. Asilulazekile nivele manje ukuthi awondli kodwa ubaba wengane ongondli. Isithunzi sani unesithunzi sani wena vele isithunzi sani ukuthi siyalulaze ngoba vele awondli. Yodlani Mase niposte kanje senithusa nathi qobo ke manje. Qobo kwamina sengithukile manje. Uyazi ngithuke qobo ngathi nje kunosisi enginengane naye engingayondli. Lapho ngiyazi ayikho ingane engingayondlile. Amacala engaba nawo nje amanye. Elokondla cha anginayo umntwana engathiwa ngimondlile kodwa indlela esenibaposte ngayo abangondlile. Ngikuthuka kwamina manje. Yazi ukuthi uyikhuthaza hayibo Nkosi ngondlile nje. Hayibo. Hayi, isibindi esingaka. Umuntu ongondle usalandwa bukoma nje la eSouth Africa. Angisaxwayi nina nisasabi nje. Hayi nesinye isibindi madoda ngeke kuzwana. Ngibona enye video la kule challenge leyo ukuthi ubaba wengane yami yenja. Uyazi into ebhlungu kule challenge yini ukuthi ubaba wengane yami yenja. Ukuthi uma ngabe umjide engayifuni ingane ana choice. Cause vele uma uzoyigcina. Kodwa mangabe intombazane ingayifuni ingane ngeke zibe bikho. Mabu indoda isingasawondli ingane eyathi yona ayifuni isiyinja. Akusho mina. Ivideo ngiyibonile nami ngidlula. Uyabona indlela enginebhadi ngayo mina kuma trend, indlela engafakwa ngayo. Ngahlula kuma video ethi I fell in love with somebody who doesn't know my name. Akekho umuntu wakwangifaka lapho. Nakulento ethi abondli. Indlela enginamabhadi akekho ozongifaka. Kulento ethi abondli uzobona ngeke ngifake ngoba nginamabhadi. Sekukhona umuntu onkana nje ukuthatha isithombe sami ngibeke ethi akondli vele ke vele mhlambe kodwa nje hayi indlela enginamabhadi ngayo. I'm so happy, ladies, with the Abondli challenge. By exposeni, imnandi ngoba abanye baya found out during the Abondli challenge. Omunye uthi ngibona umsheli wami, ungubona baby daddy bamuposta high 3, that means lwena chumu number 4. And I'm poste happy because agondli. What annoyed me is a day ago, I saw another lady who sent a voice note to baby mama to say, uthi wenzani uma umposta ku TikTok, can't you see that usikreatela isilonda umntana kithi umtrendisa nami ungangitrendisa nginindaba but uzwa ekuthiwa ngathi your child is the only child woqala ukuthi ubaba wakhe akondli qeda athi yes ngiyazi wrong anga-ondli but why umposta hey usilimazile Rakhadi, why are you not using that energy to correct umntana kini ukuthi aondle? The energy yenzayo ye voice note ye 6 minutes calling out baby mama for posting umntana kini ukuthi akondle is the same 6 minutes you can send to your brother and tell him ukuthi mntakama hamba uyondla umntanakho. Posting lesikafela moya. Ba posting lesikafela moya for as long as he's not doing what is right. Ka posti kono yomuntu. Now I understand why most guys, they don't want to be stepfather. Looking at the current situation, if you check the pictures of these guys that are trending, guys, most of them, they are doing well. It's not like they don't have imali. Some of them, they do have reason. I saw this guy on this video explaining what the reason why is because most guys, they will do that. Maybe when you get pregnant, they did tell you what when I was forced to look at this one, I'm keeping it for myself. After 5 years, now you are not financially stable, you're gonna call the guy, hey ingani, I think ubaba ingani, something like that, guys. So if a man say ingani phone, don't force it. Some are saying, okay, you know very well what ingani phone, why don't you use protection? That's another question that you need to ask yourself as a man. Why I say there's a protection if I don't want a child?
Imagine as a stepfather uyazama nkosi yami uyapatanisa ukuthi ingane izibe right, uthathe ingane uyisesikolweni. After 3 years oba ingane abuya athi ingane yami ayithengele i-iPhone 17, ahamba disappear. After 9 months abuya azoyithengela i-laptop, aphinde ahambe, guys. You know, so those are the reason why most guys, they don't want to be a stepfather, knowing very well ukuthi wengane unemali uyakwazi ukunakekela ingane. It's just that akafuni, guys, you know. So ladies, next time when you get pregnant for the second child, make sure that you get married, or wengane unemali nawe ube nemali nkosi yami. You know, just try to be financially stable as a woman. Some ladies are doing well, guys. The ladies that have joined the challenge abawondli, guys. There's a lady who says, I'm a teacher and I don't even bafazi kuningi. Let's engage in a comment section. Oh, so anyway, guys, it is what it is. Don't forget to subscribe, to like, comment, say happy Thursday. Please take care of yourself. I love you. Bye.